Tunamandla ngoba wanqoba thina mphakathi yazona ngoba wanqoba thina. Saphinde sahlangana futhi babukeli emakhaya. Sanibingelela futhi kusuku olukhulu namhlanje ohlelweni olukhulu lika Dr Dube. La ufica khona abalaphi bendabuko bekuchazela babukeli emakhaya ukuthi imlingo yabo kanye nezinto abayithinta ngezandla zabo bazenza kanjani. Siyabona ke babukeli emakhaya futhi ukuthi namhlanje umkhulu muhle ugezile uhamba nosisi la eceleni. uMandisa usisi Mandisa naye uthi ufuna ukusibikela babukele emakhaya udaba lakho ukuthi wasizakala kanjani esizakala khona la ekhaya kamkhulu Dr Dube. Aseke sinibingelele nani mkhulu sinamukele ohlelweni futhi siyanibingelela. Ya sanibonani balaleli. Yebo mkhulu. Ya siyaphila nathi. Yebo mkhulu. Namhlanje la ngihamba lentombazanyana esencane. Yebo. Igama layo uMandisa. Ngizocela ukuthi ayiqale inkulumo intombi le engihleli kayi nawo la iqale inkulumo ikithi ukuchaza kabanzana ukuthi yini yayibona yenzeka la kaDube. Yebo. Ngoba phela okubalekile abavele phela nabantu abathole usizo. Kungabe mina kuphela ngithi ngenza izinto egcineni ababonakala abantu abathola usizo. Yebo mkhulu. Ithandile ke intombi ukuthi iyiveze. Iyona ethandile ukuthi iyiveze ngoba naye iyayibongela ngendlela yabona ngayo ukwenzeka izinto. Hayi awukhulumeke kabanzana ke sesimandisa. Okay, igama lami nguMandisa Wamnyandu iqhamuka eMgababa. Yebo. Ngike ngaba nenkinga yokuhlushwa isilwane. Lesilwane sengihluphe iminyaka eminingi cishe ukukhula kwami nje konke ngoba sangihlupha ngisaqala ngangisemabangeni aphansi esikoleni. Hayi lokho engizama izabazaba ngingasizakali. Ngithe sengikhulakhulile nami ke sengixoxa nontanga bami kwaba khona ungiyalela uDr Dube. Ngaya kuyena ngo-2002. Ngifika kuyena ngangingenangane. Ngicabanga ukuthi naso lesilwane besenza ukuthi iphuphume ingane. Hayi wafika kuDr Dube wangisigisa emfuleni wangisiza wangilapha. Sithe mengilapha singakoqedi nje ngoba kwakuyisilwane esinamandla. Wavele washayeka eqolo ngoba nasekuqaleni beke bebathi babe ngisiza ubona umuntu sengezwe sethi usedlulile emhlabeni indlela lesilwane ebesinamandla ngakhona bese sikhulele la kumina bese shade nami nje cishe impilo yami yonke ngoba ayikho into ebilunga ngisho emsebenzini behlala uqhifi nakubantu ngibe nesidina nje. Hayi ke ngithe sengisizakele ke Dr Dube hayi wangisiza samshaya ke eqolo. Ngisho ukuthi kwaphela isonto nje naye etubekile silokhu kwasho ukuthi udokotela ayunamandla ngoba wavuka lapho waba right ngoba nami ngase ngiphatheke kabi ngalokho ngifona nje ngithi ngifuna ukuzwa ukuthi impilo iqhubeka kanjani. Esho ukuthi ubambekile hayi wagcina right. Hayi nami ngaqala manje empilweni ngangcono ngoba ngisho emzimbeni bengishayekile. Kancane kube ngigaze ngaya ko test ngitshela ukuthi hayi mhlambe sengitholile nalesifo esigcwele izwe lonke ngoba bengivele nginciphe ngibe emnyama nje ngingathi ngahlala ngedwa nginesidina nje nakubantu. Hayi ngasizakala ke ngiright manje ngiyafisa ukuthi nomba ngoba lesilwane say destroy impilo yomuntu nomba angeza futhi angangifonela nami ngimtshela ukuthi kumamaphi ka Dr Dube. Yebo. Wangisiza kakhulu ngiyabonga. Ithini number yakho? Inamba yami ithi 067 290 4995. Yebo. Ngangithinta anginawo amahloni ngoba ngasizakala futhi ngiyazi ukuthi awuyilahla imali yakho umuza Dr Dube. Yebo. Uningi futhi akwenzayo. Uyasiza nje kakhulu. Inyanga endala eyaziwayo eMgababa. Futhi nje Dr Dube ohlala eAfrika ngeke ungakutholi. Ngiyabonga kakhulu.
Siphinde sibuze futhi kafishane uthi ilesilwane lesi indlela kade sinamandla ngayo mase singasathintwe na wedwa mase singasahluphwe na wedwa kodwa kanye nopartner wakho mase simhlupha kwayena. Yebo. Simcindezela ngoba ngisho nabafowethu bebethi mebethi mhlambe bayihlalele nje egumbini lami lokulala sifike nje bacindezele besicindezela nombantu osesiduze kwami. Ngisho nasekhaya bese besho ukuthi ikhaya lethu licindezelekile khona into errong. Yebo. Umkhulu ke before esixosha kube isikhathi esingakanani mhlambe ekusiza ngaso lesilwane lesi ukuze ubone umehluko kube isikhathi esingakanani? Kwabo usuku olulodwa. Yebo. Wangithatha saya emfuleni ngabuya kwangathi nje ukhona umthwalo osukile emahlomba akuphindanga kusukela nje 2004 ayi 2022 namanje nje ngimina asikaze siphinde singihluphe. Yebo. And lesilwane ngiyacabanga ukuthi esakwe amanye amazwe ngoba wonke umuntu behluleka. Yebo. Okusho ukuthi musuzambile ezinye izinyanga. Njengoba ngishilo nasekuqaleni ukuthi bethi umuntu meyisiza ngithi sengezwe sedlulile emhlabeni ngoba besishuthi bese sithola indawo la kimi sisazi nje ukuthi sishade nami. Yebo. Hayi kona kwakulwanyana sasithanda kuba nzima ngoba ngathi noma ukuthi ngiyamthinta nje hayi kwanakala kumina ngathi ngokuqeda umsebenzi kwathi kusekonzima phela. Hayi nami ngathatha phela isonto sengilapha hayi sengibona ukuthi hayi naye emehlo labo into ngithatha kancane kanti inzima. Okuhle ngokuthandayo ngangilapha umuntu wangasekhaya okwaziwayo hayi ukuthi ngilapha umuntu wakude ongeka aziyo ngilapha umuntu ongasekhaya kuthi nowakude meqhamuka kodwa ngibe ngaziwe endaweni ukuthi izinto vele ngiyazenza. Uyazenza mkhulu. Kona hayi ukuthi yona wathi intombazane le eyibikayo ekhulumayo hayi baningi kakhulu laba sebetholile usizo. Yebo. Futhi kade baqala ukuthi bathola manje. Ya injalo ke indaba. Ake ngibuze futhi kuwena mkhulu umbuze ngubhekise kuwe ke manje. Mkhulu awusichazele ukuthi kwakubuhlungu kuphi kuwena kwakuthinteke kuphi kuwena ngaso lesikhathi lesi sikuthinta nawe silwane sikushaya back ngelesikhathi lesi usuqeda ukumlapha usisi kwenzakalani kuwena? Kwangishaya eqolo kwakungikhohlisa phela kodwa kwakunamandla ngakubona ukuthi uma kokufika kumuntu ongenawo amandla hayi kokuzomthela phansi afa. Njengoba ingane ngichaza nayo ukuthi hayi bakhona balingana nje abashona mhlambe balako 4. Yebo mkhulu. Abebethi bazama ukuthi bayisiza hayi bagcina sebeshonile bonke labo bantu. Hayi kwakuyinto enamandla phela nami ngeza kunamandla kube nami ngangenazo induku zokulapha. Hayi okungichitha. Ilwane lezi phela zinzima. Yebo mkhulu yebo. Kade kulomsebenzi phela komshwalense. Mofile. Zinzima ilwane asiyonto okudlala ungathi usikhipha umuntu nomuntu usikhipha emzini nomuntu. Shaya wena mkhulu. Into ejwayelekile lena mkhulu. Ejwayelekile inyanga engisezafa ibona wale zinto. Maye ngiqheleleke mina ukudlula lokho kuvalwe khona. Yebo mkhulu. Kodwa phela kube khona ukukhuyuza ukuthi khona inkinga la. Kodwa ke hayi sithatha sokulahlela. Ngithi ke ngomhla ka-1 ngitshela abasegoli namaphethelo ngizobe ngikhona. Yebo mkhulu. Ngiyolapha abantu khona eGoli. Ngiphinde ngiye eCape Town ngomhla ka-3. Angihlali khona kakhulu ngisheshe ngibuye. Kodwa ke kuloko ke ngizoshiya ke ubabulembede ke ozosala eGoli aqhubeke nokubalapha abanye abantu. Yebo mkhulu. Kodwa mina ngisheshe ngibuye. Yebo ngizobe ngiye ngaseCape Town. Yebo. Kodwa ulembede ukhona usala aqhubeke njalo. Kuze kuyophela inyanga kuloko ngeke abuye ezekhaya uzosala khona aqhubeke nokubalapha abantu. Aqhubeke nokusebenzela khona mkhulu. Yebo ke lapho. Yebo.
babukele emakhaya ke niyazibona ke niyasizwa futhi umkhulu yasho ukuthi uyeza eCape Town ayivive eCape Town babukele emakhaya naseGoli ke bangasala abanye ngemuva ungasali ngephutha usheshe umfice umkhulu akusize ngoba inkinga enjengalezi sikhuluma ngazo namhlanje ziyenzeka babukele emakhaya niyazibonela kusisimandisa la eceleni ukhona naye uyakhala ukhala ngokuthi cha umkhulu uyiphethe impandi njenganani babukele emakhaya niyalazi udaba umkhulu uphethe impandi eshaya khona ngo usebasizile abaningi and uyatholakala ke babukeli kule number ezovela nje ngezansi lapho ku screen sakho ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe futhi emkhulu ngiyacabanga usekesikhathi ukuthi sibashiye manje babukeli sohlangana nabo ngesikhathi ezake esivaleliseni futhi hayi nisale kahle ke balaleli yebo inkosi imbusise yebo mkhulu yebo lapho Hamba nomantongomane ufaphatsha ngokukhuphuka amantongomane hayi still no daku zoza wena ungajaha ukhosi ngeja mfana sekhotha impembe yomini